Ngisize, ngisize, ngisize Nkosi, Nkosi yami. Ngisize. Ngibingelela abaphathi bethu besonto, ngibingelele nezikhulu zonke zomphakathi, ngibingelele yonke nehamente engcwele yoNyazi lweZulu. Amen. Cha, uXulu okhulumayo egameni labakhulu, ukhuluma egameni labakhulu, ngimele ibandla laseSazisweni, abasekhweli lethu, abaseThelumuzi. Siyabonga, sibonga oNyazini ukuthi lo mcimbi namhlanje usuzwaba impumelelo. Umakoti ke lo simlethile la ekhaya. Ayikho into ebaluleke njengokuthi abantu makoti bambeke endaweni yakho, ukuthi njengoba ezile la kwaMjilo, akeze khona ukuzogana isiphamandla lo oyindoda yakhe, kodwa ugane umndeni wonke wakwaMjilo olele phansi kothuli lomhlabathi nophila enyameni. Bonke laba bantu funeka baphathe ngesandla esisodwa, abathande, ngoba umakoti wabo bonke namhlanje, akasiyena umakoti womkhwenyana wakhe. Uma kwenzeka ke umakoti egeja emzini, kusuke kuyicala lethu thina njengabantu ebesikhona, nebesingomama eduze kwabo, nebesingobaba eduze kwabo, obokufuneka simnikeze umthetho, simyale ukuthi njengoba ezile nje kuzokwakha umuzi kwaMjilo, akazohlakaza umuzi kwaMjilo. Uma efica abantu bakwaMjilo beney'nkinga, akangeni ey'nkingeni zabantu bakwaMjilo, kodwa yena uzogana, ugane phezu kwalezo nkinga ngezakhe zonke. Maye bafica bengabathandazi kwaMjilo, uzofika athandaze nabo. Maye bafica bethakatha kwaMjilo, uzofika athakathe nabo, ngoba yonke into azoyenza eyokuthi uzogana kwaMjilo, uzokwakha umuzi, akasekhona ukuzochitha umuzi. Ebhadi-ke namhlanje abakoti banamhlanje bagana besheshe bebuya abaningi. Abanye babuya bebuyiswa zinkinga abagane bagana phezu kwazo, zangalungiswa, kwathiwa mbozani ngesaka, bese uyafa umuzi. Kuyenzeka omunye umakoti avele aphenduke isoka, athande yonke inhlobo yendoda, kanti akuyena othanda indoda, kunesalukazi mhlambe kwaMjilo okwakuyisona esasinokhenke, esithanda amadoda kakhulu, bese simbatha yena, bese kuthiwa umakoti waMjilo ubulela umuzi, kayiphathanga kahle emzini, kanti uthwele icala, uthwele izono zalaba abantu abangasasekho, bese uyafa umuzi wakwaMjilo. Ayikho into ebaluleke njengokuyalwa umakoti ukuthi njengoba ezogana namhlanje uzovusa umuzi, laba bangane benabo obehleli nabo kungabangani bakhe, namhlanje uphumile kubona, namhlanje uzokwakha umuzi, uzoqala abangani abazomyala ngesiyalo sokuthi uma umakoti emzini uyiphatha kanjani, yinto oyenzayo, yinto ongayenzi. Kodwa uma unesibozi eduze kwakho, uzobonakala ukuthi sikuyale ukuthi ungayimeli lento, ungazodlala iy'ngane zakwaMjilo, kanti yena lo muntu uzogana akezekhona ukuzochitha. Kufuneke akhumuswe kwamjilo njengoba namhlanje nje ade bonga ubaba umjilo ethi uyavuka namhlanje umsi njengoba bemzwebonga lapha ubebonga ukuthi namhlanje uyavuka umsi kwababa mkhulu wakhona ngazi noma uthi ugwegweni noma ubaba wakhona kodwa namhlanje uvukile lo msi uvuka ukuthi kube khona umakoti egcekeni ekhaya ngoba uma bengalokhu engamagandavula empohlo lokhu enibe lohambe empongoloza eshumayela ivangeli engawakhile umsikayise konke ukukholwa kwakhe bokuyise ku-useless uma engawakhile umsikayise ngoba noma ungamlobola ngey'nkomo zonke uma ungasinile naye lawo makoti akuyena umakoti usetohweni uyihlalela ubambe itoho uzolahla sewufile. Namhlanje siyamemukela simfake emadodeni. Namhlanje simthwesa iziqu ukuthi ahlale ngokuphelele bengalokhu bemthi qulu obaba uZwide nanaba ohlahla bembuka ukuthi le ndoda ehleli kodwa manje isewukapu sewuhafu wendoda yabo hafu wendoda uhafu wephara. Namhlanje uphelele ungenile wabisha wathi shi emadodeni. Nomama siyamemukela usumama wasesazisweni amen. Sibonga kuyithela umusa abasiphathela umakoti wethu. Namhlanje kuyoqala abanye abantu abasha azozwana nabo osokuzoba abantu aphila nabo impilo yakhe yonke abaholwa ubaba uMjilo umshumayeli. Ngiyabonga ke ngalawo mazwi. uNkulunkulu asikhumbule sonke la sisafisana ukuphinda isehlelele inhlahla siphinde ningakusaba ukugaba la bantu bangapha ke iningi labo liyasaba isithembu. Isithembu asithathwa umuntu ngoba esithanda khona sike sikuphoqe nje ukuthi siyaphoqa nje ukuthi thatha isithembu uma sathetha umfana ngizobulala lo mkakho noma ngibulale wena ngifuna ungithathele umfazi. Kwangale kwalokho bafuna bamphendule ebe unondindwa kanti uchithwa umfowenu wena usugana umfowenu lokho efuna umfazi awumnaki mhlawumbe unqatshelwa uye lo makhumalo. Namhlanje umakhumalo mangukuthi kufuneka isithembu la ekhaya akusona esikamakhumalo esala esikasiphamandla mjilo sifuna umndeni wakhe kuze phile bemphinhlahla. Uma kwaphikisana nendoda kuphelile ngaye ngoba usephikisene noNkulunkulu azomkhonza la ekhaya ngoba undoda iyona uNkulunkulu wakhe amen. Ngiyabonga ngalawo mazwi. Qhubeka. uNkulunkulu asikhumbule sonke. Qhubeka baba. uNkulunkulu asibusise sonke. Sibonga umcimbi nje obemhle kangaka. Igalelo nje lalomcimbi ngendlela ohambe kahle ngayo nobenenkingana yakhe ayi I'm so sorry ngathi konakele. Unyazi nje salusumvuza ngesaka ngeke usenza lutho usegana uganiwe amen. Nkosi abisenikuzwile. Amen.